impi yengoma yanedlola abafana abaningi yengoma yanedlola Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho onqa phambili. Kuyintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu ongaka-subscribe kule channel kodwa uyibukayo le video. Siyacela mfowethu ukuthi wenze njalo ukuze ungaphutha nayo yonke video esifakayo kule channel. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Sekube nokungaboni ngasolinye phansi kwabalandeli laphana ngemuva kokuphuma kwepost echaza ngomcimbi ozobe ukhona laphana kwelasenkandla ozobe ungoku-honorishwa kwemeya yasenkandla laphana. Kuyabonakala ukuthi kule post lena uKhuzani kanye noNjoko okungabaculi labo abavelele kakhulu ezweni lasenkandla ababonakala kule post lena ukuba bafike nabo bezojabulisa abantu. Kunalokho kubonakala umthandeni uVukamanqele oyimbangi enkulu kaKhuzani laphana. Abanye ke babalandeli lolu daba lolu baliyamanisa nodaba lokuthi sekuphume istatement esibhalwa yintsha yakaButhelezi laphana iveza ngokusobala ukuthi uKhuzani emva kwalesi senzo senzile ukuthi alingisele ubaba uMangosuthu Buthelezi. uKhuzani akasadingeki emcimbini esuke ihlangane naye ubaba uShenge laphana. Abanye kababalandeli ke baliyamanisa nalolu daba lolo kanti ke nobaba uMangosuthu Buthelezi uyabonakala laphana kwipost okusho ukuthi kungenzeka ukuthi labalandeli abacabanga kanjena abaqinisile kodwa ke ngizofisa ukwazi uvo lwakho laphana kwi-comment section ukuthi wena ngabe uthini ngalolu daba lolu. Senjalo intsha yasenkandla isikhiphe istatement laphana esiveza ngokusobala ukuthi ke iphatheke kabi mayelana nalesi senzo esenziwa umasipala wangakubo laphana ukuthi sungaze uqobele kuyoqasha abaculi bangaphandle kwasenkandla ushiye abaculi bekhona la enkandla. Okokuqala abaculi basenkandla ibona abavotayo mankumele kubekwe laphana amakhansela asenkandla nazo zonke izinto ezisuke zenzeka enkandla. Abaculi basenkandla ibona basuke bevota laphana kodwa manje umasipala uyakwazi ukuthi usuke enkandla uyolanda abanye abaculi bangaphandle ukuba bezoperform emcimbini omkhulukazi kangaka ukuhlonishwa kwemeya laphana. Ngizofisa ukwazi nje kwi-comment section ukuthi wena ngabe uthini ngalolu daba lolu ngoba imiqhubeka laphana intsha iyasho ukuthi ke uma ukuthi uNjoko kanye noKhuzani abaqashwa kulo mcimbi lona kuyacelakala ukuthi abalandeli babo abadabuka kwelasenkandla bengavoti ngo-October mase kuvotwa. Ngizocela ukwazi mbukelo othandekayo weNdobane TV ukuthi wena ngabe uthini ngalolu daba lolu ngoba uyabona ukuthi ngampela lento lena izogcina izibe yimpi ngampela enzima ngoba labaculi ababili uNjoko kanye noKhuzani bayathandwa kakhulu la emculweni kaMaskandi. So ngizofisa ukwazi uvo lwakho lapha kwi-comment section ukuthi wena ngabe uthini ngalolu daba lolu. Ngithi mina nani asibonane ngokuzayo.